Pastor Busi wakaHlatshwana. Itopic yethu yanamhlanje sizokhuluma ngokuthi kulungile yini ukuthi abantwana bashade ngaphandle kwabezali. Siphila esikhathini la abezali kaningi bahlangana nama surprises. Uve kwesinye isikhathi bathi umntanakho uyashada namhlanje uMgcibelo, but nina emndenini kanazi nokwazi ukuthi umntwana uyashada. Loko kwenzekile kubantu, kubantwana besilisa, kwenzekile emantombazaneni. Engifuna ukukusho ukuthi izwi leNkosi kuGenesis 2 verse 24 lithi indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. UNkulunkulu makenza izinto uzenza ngendlela ehlelekile. Angikholelwa ekutheni siphile esikhathini la ama principles kaNkulunkulu sesiwaphule ngalendlela yokuthi awasahloniphekile kuze kufike kulesigaba esesikuso. Kuyamangaza ukuthi kufike njani esigabeni sokuthi abantwana bethu bakwazi ukuma kuma altar bangena emshadweni, but abezali babe bangazi. Angazi ukuthi noma siyaqonda ukuthi kubuhlungu kangakanani ukuthi ukhulise umntwana wenze konke, bese egcineni baku-exclude kuphathe balulekile impilo yakhe la azongena khona emshadweni. Kungaba intombazana, kungaba umfana. Sometimes abantu abasha bayasishaya ngama surprises, bahambe bayoshada le kakomshinari. Engifuna ukukusho ukuthi ezinye izinto singacabanga ukuthi mhlawumbe zi-useless, but the reality ithi azikho useless, zibalulekile. Ayikho into esezwini likaNkulunkulu engabalulekanga. As long as uNkulunkulu akhulumile ngayo, kusho ukuthi leyo nto leyo ibalulekile. Namhlanje ngifuna ukuxwayisa abantu abasha ngoba lezi nqumo bazithatha ngale muva abezali bangazi. Kwesinye isikhathi benza lezi zinto ngoba bafila ukuthi abatholi support emindenini. Kodwa namhlanje ngifuna ukukhuluma ngayo is the importance, ukubaluleka kokuthi umndeni wakho ube aware nokuthi ube yingxenye yalento oyenzayo, especially abezali okuyiba abashiywayo ukuze nikwazi ukuqala umndeni. Manje ngifuna ukukusho ukuthi akusikuhle ukuthi insizwa nentombi benze i-agreement, then mase bayenzile i-agreement bahambe badecide ukuyoshada kakomshinari. Kusasa mazibaqaka akuseseyinto yabo bodwa, seyinto yethu sonke. Buya ngikutshele imfihlakalo. Uma umntwana azongena emshadweni, kunesibusiso sabezali ekumele ukuthi angene naso, and leso sibusiso leso, siyathanda asithandi, sibalulekile. Wena uyazwana nomamakho, wena uzwani nomamakho, wena ubabakho uyamfuna, wena ubabakho awumfuni, but kunesibusiso esihleli phezu komzali. Leso sibusiso uNkulunkulu asibekile, noma umfundisi angabeke sakhe, noma ukomshinari angakhuluma kukhuluma, kodwa isibusiso esibalulekile sokuqala esomzali. Leso sibusiso leso sileyi foundation kuko konke oyongena kuke emshadweni wakho. So uma leso sibusiso leso ungakasitholi, mawuqala uhlangabezana nezinkinga, ubuyela njani ekhaya uyocela ukuthi bakusize, ngoba wena uphume bona bangazi? Okubuhlungu ukuthi sometimes nathi abafundisi sitholakala siphakathi kwayo yona leyo nkinga leyo. Abantwana beza kuwe bafuna ukushada, but the amazing part ukuthi abafuni abezali babo. Sindlula njani thina kuyo leyo nto leyo uma ngabe singabafundisi? The amazing part, ngolunye usuku ngithe ngifundisa ngiku-radio, I was shocked when one of the men of God wakhuluma i-statement, wathi, "Mina ngiyabashadisa as long as they are above 18 ngoba i-law yase-South Africa isho kanjalo." Yes, the law yase-South Africa isho kanjalo, but what does God say? Ngoba thina singabantwana bakaNkulunkulu. As pastors, we are standing for God. So ngivuma njani mina ngiyinceku ukuthi ngivume abantu abasha bashade kodwa abezali babe bangasiyingxenye yaleyo gathering ezobe iyenzeka noma yaloyo mshado loyo. Kubalulekile ukuthi abezali bentombazana bayinikezele intombazana, sonke sibhekile, sibone ukuthi uphuma ekhaya ngendlela. So you can just imagine ukuthi labantu abayi-2 mabangena emshadweni, lo mshado bangena kuwo uzoba umshado onjani, ngoba already the foundation is broken. Uqale kabi lo mshado without the families. Angekho ama-families, noma ngabe sinama differences emindenini yethu, kodwa kubalulekile ukuthi umuntu makashada simazi ukuthi uphuma kuleli yakhaya, uphuma kulaba bezali, nokuthi labezali lento ayenzayo umntanabo bayayazi. Asali ungayivumi, ngoba sometimes we get into i-conflict yokuthi lokho asivumelani nako, lokho asivumelani nako. But for safety sake, it is very important, it is in God's way ukuthi uma abantwana bethu bashada badinga isibusiso sabezali babo. Abadingi isibusiso kuphela, kodwa kubalulekile futhi nokuthi abezali bamazi umntanabo ukuthi ushadela kuphi, ngoba umshado nomshado une challenge yawo. Ubuyela njani emuva uyofuna usizo mangabe urefusile ukuthi eqaleni laba bantu laba babe yingxenye yomshado wakho? So mawurefuse abezali bakho ukuthi babe yingxenye yomshado wakho, then it becomes difficult uma ngabe sowuhlangana nama-challenge, ngoba uzobuyela kubani? Uzokhuluma nobani? Ubani lo ozobuyela kuye? I know ukuthi sometimes we say you must go and pray, but kunezinto ezingadingi umthandazo mawusemshadweni, but zidinga ukuthi nihlale phansi nizilungise. Umbuzo uthi, le mindeni yazani manje? Lento nithi nizoyilungisa, niyoyilungisa niqale ngakuphi? Sometimes iba yi-challenge, ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi inkinga iqala emalobolweni, ngoba these days ziningi izinto abantwana bethu abangena kuzo nalezi ezingabafuni. But one thing that I want to encourage, especially kubafundisi, we cannot sithathe abantwana babantu sibashadise imindeni yabo ingekho. That is not biblical, it's unbiblical. Akukho kuhle ukuthatha umntana womuntu umshadise umndeni wakhe ungazi, and these days it has been happening a lot. Angazi noma abantu abasha bafeel ukuthi ukukhokha ilobolo is the wrong thing, noma abantu abasha bafeel ukuthi immediately bakhula ama-parents awasekho important. That is why bafeel ukuthi bayenza a big celebration, umuntu a-exclude umndeni wakhe. Engifuna ukukusho, umuntu omusha, as long as you want to get married, lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu masekabashadisile uAdam noEva, uthi indoda iyoshiya uyise nonina. Uyabona, if labezali bebangabalulekanga, bekangeke uNkulunkulu athi uzoshiya uyise nonina. uNkulunkulu bekazovele athi bayathathana, bahambe bayohlala labahlala khona. But uNkulunkulu uthi ushiya uyise nonina, meaning there must be a conversation between labantu laba before lo angene emshadweni. And akekho umntwana ozomane aqhamuke avele esihlahleni. Wonke umuntu uphuma emndenini. Njengoba umuntu aphuma emndenini, uyasidinga isibusiso sabezali. Uma bezali sebashonile, abaphilayo bakhona ukuthi badedele isibusiso phezu kwempilo yakho. It's amazing these days, ngoba yiningi idrama esiyenzelwa abantwana bethu. Uthola insizwa iyahamba iyolobola, mara labantu elobola nabo ayiloboli nabantu bakibo, ulobola nabangani bakhe. Watch until the last day abane-challenge, ubuye emndenini azotshela umndeni, "Phela mina ngenza 1 2 3 4." So ufuna labantu bangene kanjani kube eqaleni you excluded them? So be extra careful of ama-decision eniwathatha manje, ngoba izinto zisesekahle, nisajabulelene, kusesemnandi, because those decisions are going to caught up with you, and when they caught up with you, labezali eningazange niba-entertain kwaseqaleni yilaba enizobafuna. Labezali abathemba abanika i-advice nathi, "Wo, imali, sinemali yethu," yilaba ekugcineni enizobafuna. I don't know ukuthi kwenzakaleni kubantu abasha bethu, kodwa namhlanje abantu bakhona ukudispute ama-families wabo and take i-decision nomuntu othi uyongena naye emshadweni. Ungamazi ukuthi uphile njani, ukhule njani, kwenzakalani, but ukhipha abantu ekumele ngabe uyaba include ukuze makuhlangana nenkinga nalomuntu oshade naye ukwazi ukurefera back, ukwazi ukubuyela kibo. So I am saying to young people, be extra extra careful ngale mishado eniyenza kuma back door, ngoba ekugcineni kwakho konke the very same marriages azofeyila, angeke aze aphumelele. When marriage, i-foundation i-wrong, definitely everything is gonna be wrong. Ayikho indlu eyoma i-foundation ingasikahle. That is why every time you build a house, mabakade wenza i-foundation, there must be inspectors bazo-inspecta the foundation to check ukuthi i-foundation i-right na. Immediately the foundation is not right, fanele iqalwe phansi yakhiwe. So mangabe ungena emshadweni and you are excluding your families and you are excluding your parents, but uthi ungena emshadweni, yazi ukuthi the foundation that you are laying is wrong. And when it is wrong, just know ukuthi that foundation, along the way, the house that we are building is going to crack, and when it cracks, it's going to fall down. And the problem is, uzoya kubani? Ukomshinari okushadisile uzoba ngekho, umfundisi okushadisile uzobe angekho. It's surprisingly ukuthi kusesenenceku, especially a male figure, ofila ukuthi manje yena ngamshadisa umuntu if are over 18 without ama parents wakhe. But uma ungayithatha lento as a pastor, uyibhekise kuwe wena osho njalo, ukuthi if you were to wake up tomorrow uve bathi umntana wakho sekangumama Mahlangu, but yet awukaze wena uthola izinkomo, yet wena awukaze uve bathi iyashadwa, kodwa kusasa ubizwe sekuthiwa nangufile, mawuthi uhlangana ne-death certificate but Mrs Mahlangu, how are you going to feel? Sometimes it's easy to speak into mangakabhekani nayo. Up until the day ubhekana nayo, kuba ngathi ubhekene ne-tornado. So what I'm trying to say ukuthi umuntu omusha, lo mshado ofuna ukuwenza ngaphandle kwabazali, lama arrangement ofuna ukuwenza without ama parents, buya ngikutshele, along the way le foundation oleyile, it's wrong. And because it's wrong, le ndlozo yakho angeke ihlale ingadiliki. One way or another, along the way izodilika, ngoba isibusiso somzali kuNkulunkulu siyohlala sibaluleke. Sibeke isibusiso sakho kumzali wakho if besingabalulekanga. So I'm trying to tell young people ukuthi no matter how much you trust your friends, no matter how much you trust your pastor, but yonke into, it has to start at home. Yonke into, it has to start at home. Ikhaya liyinhliziyo kaNkulunkulu, and nabangani, we need to advise and to guide each other the proper way. Ungamyeki umngani wakho, mangabe uthi kamampela nibangani, agumkele weni umbhekile. Kamampela kamampela, bayothatha unkosikazi bese uthatha abangani bakho nabomalume, bese uthatha abangani bakho niyolobola. Kusasa uma unezinkinga, do you think your friends will stand with you? Lama drama esiwabona kubo TV akusima drama, those are practical stories. Young people, akusiyo indlela le yokuqala ungene emshadweni. These are the wrong footstep mangabe uzongena emshadweni but you exclude ifamily yakho. Family, we don't choose it. It's only God who chooses our families, and uNkulunkulu akalenzi iphutha. Lo mndeni akuchoosele wona, ubonile uNkulunkulu ukuthi wena uyingxenye right yalo mndeni, and uNkulunkulu akukho ku-wrong akubonayo kulo mndeni, kubonwa nguwe. Njengoba wena ubona, try to find a way enganisebenzela nonke, so that when you get married, from emalobolweni, include your family. Ungayothatha bobrand esontweni uthi beyokulobolela. That is wrong. Let your family be part of it. Get their blessing ukuze umshado wakho uhambe.